TV la ufica khona abalaphi bendabuko ibesichazela ngemilingo yabo ukuthi kubenze njani. Namhlanje siphethe abalaphi bendabuko. Sizaphethe umkhulu Mbete, siphethe ubaba uDr Dube, siphethe namhlanje ukhathide futhi kukhona okunye azosichazela kona. Kodwa before siqala siqhubeka ababukeli emakhaya, ake niqaleni like niphinde ni subscribe lani. Sisegoli la sikhona, sisegoli mede ungasichazela konja indawo address la nikhona la sitholakala khona namhlanje sikuphi nendawo. Sanibona bonke abalaleli. Yebo mkhulu. Indawo esikuyona la eGoli seSoweto. Iphothiya Grand. Yebo. Stoppi engine garage. Zone 13 and 12. Yebo. Extension 35. Yebo mkhulu. Yebo, uhamba kanjalo umuza la. Ungena go station 35. Ukhona umgwaqo okuthiwa Aquamarine. Yebo. Khona ke la sikhona njengamanje asosiza khona abantu. Yebo. Futhumani ke babukele emakhaya, futhumani ibesakhona omkhulu zisakhona inqunqulu nizosithola nje zinilindele ziyasebenza bakhona bafike kuyasetshenzwa kuyaphuthuma ke babukhathide siphinde sikubingelele nawe baba. Sibingelele bonke ababukeli. Yebo ningizimu yonke nangenza ngezandla. Yebo. La ngitholakala khona ngisePostloral. Yebo mkhulu. Extension 2 ngasendela primary school. Yebo kathide yebo ngizomthola khona. Yebo. Ngilaphi osiza abantu. Yebo. Sithake size futhi ukuthi nisiphathele namhlanje mkhulu Khathide la kwisihlahla sejini. Ababukele emakhaya bafuna ukuzwa ukuthi yini leseniphethe futhi eshaqisa ikhanda yiphi lempande eniphethe namhlanje. Impande ngeke ngiphathe kakhulu engingafuna ukubavezela yona kakhulu ababukeli. Yebo mkhulu. Ile mpande yokhamba lomndeni. Yebo mkhulu. Wonke umndeni ngoba abanye abantu baye bahlushwa ukuthi batha izinto abaziboni, inhlanhla zabo ayibonakali kahle. Ukuthi kwenzakala negcekeni. Yebo kwenzakala negcekeni ukuthi mawujafika nasemzini abantu abasebenzi bonke akunanhlanhla nomuntu kuze kulalwe engaziwe ekhaya bengasebenzi abantu. Lelo khamba ngiyayilenza limele umndeni wonke lilethe inhlanhla ekhaya babe nenhlanhla nje abantu. Bese kuba inomuntu wabantu abasifazana abafuna ukushaka. Kulelizwe ke lakithi kwandile kakhulu ukuthi abantu besifazana bayahlukumezeka. Ekuhlukumezekeni kwabo bahlukumezeke nangabantu abathandana nabo. Abathanda besilisa yebo abathandana nabo. Abantu abathandana nabesilisa uthola ukuthi abafazi bayabasokolisa abanye bagcine bengashadile. Yebo. So lo muntu kulihlanzi sabe sikhona lesi isihlanzi esisebenziswa abantu besifazana abayicelela bona umshado. Uthi ucela ukushada nanokuthi noma umuntu eshada angashadi la phela azohamba siqhubekele khona. Kungcono mayishada indoda emekahle akwazi ukuphilisa nomndeni wakhe nendoda futhi ikwazi ukumnaka ingahambi indoda. Yebo mkhulu. Manje sinjani mkhulu kuyenzeka yini mhlawumbe umuntu uma esifakile mhlawumbe kuyena egazini mhlawumbe umendo nje uzizele kuyena kalula noma ngabe mhlawumbe uzambela le nangumbhemi esethi ufuna ukuyiganisa mhlawumbe intombi uma kuyintombi eyusebenzisile. Kunjani kakhulu mkhulu beza kakhulu. Yebo beza kakhulu umuntu kuba nguyena oyikhethelayo ngoba kuze kubuya nabadala impela. Yebo nabadala athi mina inkulu ayimuntu angisabafuni labantu. Yebo ngithi mina ikhethele wena ukuthi nguphi omthandayo umuphi ozombona kodwa nje malikela vula yonke inhlanhla beyenza impela. Yebo yabantu besimame lempande siphethe le mndeni ngithe ngoba nakuqhakaza nezihlahla. Yebo ngibageze bakhiphe wonke lemoya emdaka namabhadi kubona. Wazi ukwenzela ke lesihlangu sabo nje esizobakhonisa kufanele senumshaya. Yebo Yeswenjani bakhathide noba iyaphalaza kuphela. Iyafutha iyaphalaza iyageza bese kuba khona umuntu oculisela lapha emanzini ohamba lokhu uzumonya ngawe ebusweni uzumonya ngawe ebusweni. Okay, uma izinsuku esingaki ngawo? Kuba izinsuku ezintathu uma uzoqhema ngawo umkhulu. Okay. Bese ukuba ugeza uphalaze kube izinsuku ezintathu futhi. Hayi siyabonga. Mkhulu. Indlela okhuluma ngayo. Yebo mkhulu. Ingane singagugeli emakhaya. Ingagugeli emakhaya. Nathi thina boba bazosithola inkomo. Yebo. Lokufanele siyithole inkomo. Yebo
Manje ake ngibuze futhi la bab'KHATHIDE uma kuukuthi mhlambe mina mhlambe omunye mhlambe umuntu wesimame uyacabanga ukuthi ayiyena akafuni mhlambe into enjengomendo esiphuthuma njengamanje kodwa naye uyofuna umendo ngoba kuyenzeka phela kungabi sekuyisikhathi sokuthi ugane njengamanje umuntu ukudinga kodwa ukugana kodwa hayi njengamanje mhlambe makwenzeka mhlambe uyawudinga lo muthi ufuna ukuthatha usebenzise njengenento eyisibambelelo kumuntu wakhe uyakwazi ukuthi mefikile kuwena bab'KHATHIDE umnikeze yona lempande lesikhuluma ngayo uyakwazi ukuyithola mkhulu ngoba kubalekile ukuthi umuntu wesifazane kumele agezeke kumele ahlale emuhle ahlale bembuka abantu besilisa bemlandela mkhulu athandeke athandeke impela njengabe ukuthi umuntu wesifazane uneyichitho ngoba phela noma abantu bengaganana noma bengathandana futhi neyichitho ziba khona impela lezo zinto ngiyayimenzeleke neziqhabo zakhona lezo ziba yisibambelela sithole ukuthi sisebenzeleke yebo ake ngibuze futhi ubab'KHATHIDE usenesikhathi esingakanani ekhona la enkundleni cha yezinyanga impela usenesikhathi esingakanani ngoba phela ababukeli bayathanda nokwazi emakhaya ukuthi ubab'KHATHIDE usenomngakanani la emkhakheni okulapha kusukela ngo-2009 yebo mkhulu 2009 kuze kube manje ngilokho ngisiza abantu nje i-payslip angiyazi mkhulu yebo ngamlunga ngaze ngafika yebo ngalesikhwama somnyaka manje ake ngibuze futhi okunye umuntu mayefika lapha ekhaya kaKHATHIDE izinto ezinjenge ezokudonsa imali izithwalo into enjengokuthi mhlambe umuntu ufuna into empilo esheshayo uyakwazi ukuthi ayithole khona lapha ekhaya kaKHATHIDE uyakwazi ukuthi ayithole impela mkhulu yebo unikeze yona kuya ngokuthi umuntu ukuthi ufunani nje ezinye angithandi ukwakha lezi ezinzima kakhulu ezihambe ibulala imndeni emakhaya yebo zenza ngisithandisisi ngoba lezo ziyawuqeda umndeni iphelise yonke into umuntu agcine sele yedwa kanti lento masifuna ukuthi sisebenzise sayifuna ukuthi sisebenzise ekuthenini ekhaya bangalambi imali sidle nezingane kube khona ukujabula ekhaya ngoba phela mangekho ukujabula engekho imali ekhaya ukho ukujabula noma umuntu engenayo nje imali esikhwameni asikho isimali asibi khona yebo zinjani kodwa bab'KHATHIDE ngomngozi bazo ngoba nazi ngiyazi ukuthi zishiyana zihlukahlukene ubungozi bazo onazo wena khona lapha ekhaya kaKHATHIDE zinjani ukuba nomngozi zinjani ukuphepha cha ezamazi nabo ubungozi ngoba ngeke usithole sinesithiwa sidla igazi yebo ezami zidla i-olive oil umhlakuva ushukela yebo lokho izona ke ngizisebenzisayo mkhulu yebo mkhulu lezi zegazi ezohamba zishintshele cha angizisebenzisi ngicela ukubuza kaKHATHIDE yebo mkhulu uma kungenzeka mhlawumbe umuntu athi hayi senginayo imali manje nayi angisayithandi kade umuntu kayona uyakwazi ukumcishela yona bese iyaphela ngiyakwazi ukuthi ngimcishele yona mkhulu noma futhi ngingekho eduzane kwakhe uyakwazi ukuthi asicime ngoba ngiyaye ngimtshele ukuthi makahamba ayosigqiba kuphi bese ageza ngamuphi umuthi nje ubisi uyakwazi ukuthi ugeze ngalo kodwa mawuzogeza ngalo ke lolubisi kufuna ukuthi athole umuntu azomgcaba mangekho eduzane kwakhe bamgezeke ngalo lubisi le inhlanga lezi bangayifaki umuthi ageze nje ngaphezulu lapha nakho namhlanje ngizokushiya la sengikunikeza ikhaya lakhe elisha lapha ekhaya ungabisasondela bese suke ezivala yebo mkhulu okusho ukuthi uma kuukuthi impabukele bakhaya mhlawumbe into enjenganalena uyayidinga ufuna ukuyisebenzisa mhlawumbe isimo sakho uyasazi wena lapha emakhaya nikhona fona ukhulume naye ubab'KHATHIDE uzokwazi ukuchazele ngayo yonke indlela nemiyalelo indlela ekwenziwa ngayo mase usuyithathile impahla enkulu wayiphatha yaba ngakuwena ngithi mkhulu yebo kunjalo mkhulu yebo ake ngibuze nokunye futhi mkhulu ngoba manje na phela njengoba silana sifuna ukwazi nathi la ohlelweni lika Dr Dube TV sifuna ukwazi obunye nokuningi ikuphi futhi okunye mkhulu okwazi ukukushaya mhlawumbe kuyisifo noma mhlawumbe umuntu mhlawumbe akwazi ukuthi uphinde umenzele kona basizakala abantu mkhulu noma engafika umuntu kakhulukazi nabaphethwa amabhande nabaphethwa amalungu lapho ngibabekela isikhathi ke no 2 days mningi yebo lezo imbiza zami ahamba lisebenzisa 2 days uyalibona lishile abaphethwa amabhande abaphethwa amabhande namalungu kakhulukazi lezi zifo lezi ezibabucayi kakhulu lezo yebo umukhuluma ngelungu bab'KHATHIDE kunabantu uthola ukuthi uyilungu kunempangambanga la ngaphambili kuyena sekuvile kwathi nje kwabheda ngenxa yelungu bayakwazi nabo mkhulu ukuthi basizakale la kuwena ngoba bayafihla bayathula bangabatshena abanye abantu ukuthi hayibo nginenkinga ngiyagula la
Yebo ngoba lelo lumbi kakhulukazi mkhulu imvamisa yakhona umuntu mayeliphethe malimphethe leli lumbi abakhuluma abantu bakhona ukhuluma lento seyinkulu manje ngithanda ukuvezela abantu ukuthi leso sifo esinjalo mayeka sibona akakhuluma uma ekayizwa lenkinga ekhona ngaphansi asho ukuthi hayi kunento enzakala ngoba ingozi yababulala impela abantu manje kumele ukuthi akhulume kanti ngale nkathi engakhuluma suke kusebenza lo muthi walomuntu esuke lokhu nalo omcuphile umudla kancane ukusho ukuthi uzozumuntu yebo mkhulu ngale nkathi uyivalela lento ungayikhuluma uvalela ngona ukufa kuwena ngaphakathi lokufa lokuma kumele ukuthi ukukhuluma noma ungamtshela umpusisi wakho noma ungamtshela ubhuti wakho ukwazi umtshela ukuthi nginenkinga lapho noma osondelene naye ozwana naye kakhulu ukwazi ukukhululekile kuyena ukwazi ukuthi umtshele ukuthi nginesifo esinje usheshe uthola usizo ngoba mase kwanda isikhathi kakhulu kuyaye kube nzima kuthatha isikhathi eside futhi nokuthi uzulapheke ngoba lento seyakhela kuwena emzimbeni kodwa yona igcina ilaphekile mkhulu. Manje ake ngibuze ubab'KHATHIDE utholakala kanjani konje ifoni yakhe ihlezi ikhona usebenza kanjani uvula ngasiphi isikhathi khona ngoba size kuthiwa la ekantongazi yaduma khona le igulu uyatholakala usebenza kanjani ukhona isikhathi mhlawumbe ovala ngaso abantu bebikudinga noma mhlawumbe one way wire non stop ukuze kukulamule ukuphuma kwelanga ekseni ngoba mina kuyayiphuma ilanga ngo7 ekseni kuze kushaya u6 ntambama ngisebenza ngaleso sikhathi ngoba laba bantu abaqhamuka ngobusuku abantu bayingozi abekho bahle bonke kepha nje okuya ngokuthi nanomuntu obesebhukhile noma ufuna ukungibona kangakanani kahle kangakanani bese ngikwazi ukumletha enze appointment. Yebo ake ngizwe futhi kokugcina la okuncanyana ubab'KHATHIDE uyahlolwa kodwa uma umuntu mayifika efuna ukwazi ngeenkinga zakhe ngempilo yakhe uyafika ukuthi ambuleleke mhlambe lapha ekhaya kaKHATHIDE. Yebo ubab'KHATHIDE uyahlola uhlola ngesithunywa uhlola ngamathambo uhlola ngeyigubhu mkhulu. Yebo mkhulu. Babukele emakhaya sikandongazi yaduma ke la sikhona siphethe ezinye inkunzi futhi siphethe olunye uhlobo lezinye inkunzi ngoba niyazi la kusihlahla session la kuhlelo luka Dr. Dube TV ukhona izinkunzi kuphela siphethe obab'Lembede siphethe oNcubo siphethe obab'Shando kuyaphihlika la ka Dr. Dube siphethe izinkunzi kuphela nina kwenu ukuthi ni like niphinde ni subscribe ubaba utholakala kuphi konje i-address yakhe khona la ngisefosloras endlela Yebo. Endlela nje primary school mabe kwehlise lapho uzobe uyangithola ke noma ungithinte kule nombolo 073 0066 914 iyona nombolo ke ngitholakala kuyona ngiphinde futhi 073 0066 914 uKHATHIDE uyamthola ngeke ulithole kucingo lakho livaliwe. Yebo. Hayi babukeli besihlahla session babukeli baka Dr. Dube niyabona namhlanje ukuthi uDr. Dube ushaya ngolunye futhi unyawo uhamba ngenye indlela namhlanje siphethe ubab'KHATHIDE wakhona la eJohannesburg khona la eGoli kandongazi yaduma nina okwenu ukuthi ni like niphinde ni subscribe ngoba umkhulu usasekhona futhi khona basho ukuthi bacelani badingani bakhala ngani bashoda ngani umkhulu uzokwazi ukuthi abasize balekelele nalapho umkhulu ukhona eGoli uzozahambe ngesonto okuSunday babukele emakhaya bab'KHATHIDE siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele nawe la kusihlahla session la kuhlelo luka Dr. Dube TV baba uzosichazela nawe. Hayi siyabonga mkhulu. Yebo. Hayi sesiyaphuma ke manje nake sibhaleliseni kahle babukele emakhaya. Sinifisela konke okuhle kusinthi kuqala isizini entsha nezihlahla eziqhakazile nani niphume ngobuningi anibukeke nithandeke asifuni ukuzwa ukuthi kukhona abantu besifazana abalinyaziwe sibalekela lezo zinto ezinjalo kade siphuma kwinyanga yabantu besimame yebo kodwa sibakhandela into eyabo especially California eqondene nabo umendo yebo bab'KHATHIDE kunjalo impela ngoba akekho ongawufuna umendo ekugcineni. Yebo hayi siyabonga babukele emakhaya sizobonana futhi ngesikhathi esizayo umkhulu uyatholakala khona leGoli efonani nje inambeni yakhe nikhulume nani imtsheni ukuthi enidingani efonani sizonikeza ngisho neaddress nifike maqathathana nimbone nangamehlo umkhulu uDr. Dube ningagcini ngokumbona la komabona kude. Yebo sesiyaphuma ke babukele emakhaya nisale kahle. Tunamandla ngoba wangu wadwetha tunamandla ngoba wangu wadwetha tunamandla ngoba wangu wadwetha tunamandla ngoba wangu wadwetha
wethakathu namandla ngoba wanqoba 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 wethakathu namandla